Sihlangene-ke namhlanje ngabe kuzokwenzakalani? Namhlanje sizobamba i-camp ehlanganisa nje iy'ntombi kanye nensizwa. Mina ngike ngezwa kuthiwa ekuseni kuyobe kuthiwa izitifiketi uyithola kanjani? Isitifiketi siyavuka ekuseni, siyahamba semfuleni, siyageza, siyahlolwa. Isitifiketi-ke usithola masuhloliwe usunechashazi. Ngekuvela unezitifiketi ungahlolwanga. Manje kube kuthiwa-ke siyahamba-ke seniyahamba-ke emfuleni nihlola. Kube kuthiwa sikhona ngatheyo ntombi engiphi iminyakazo esiphezulu noma yithathwayo ngaleso sikhathi. Ukuthi esizothi sisuke siqhamuka konomehlo. Njengoba sowuhambile ngonyaka ohambile intombi uzimisela ukuhamba isikhathi esingakanani, ithini nje uhlelo lwakho ngentombi bakho indlela nje yakho ehambayo? Hayi, okwakuningi kakhulu Usisi nje fahla ngamabili amathathu kaMungisi. Mina nje eqaleni komuntombi ngangifisa ukuthi ngibe umuntu ophatha intombi leso sikhathi ngicathi futhi asikafiki. Ukuthi nje ngelinye ilanga ngibe nje ngidume nje nomntombi bami, ngaziwe nje yabo. Ngibe intombi ngize ngifinyelele esigabeni mhlawumbe sokuthi sengikhona into engihlangana naye sengiyashada.